kunento abantu ekufanele beyazi ukuthi impilo ihlukene kabili. Kunempilo ngokwenyama bese kuzoba nempilo ngokamoya. Impilo ke ngokwenyama ile nje ngoba siphila nje ungibona kwivideo ngikhuluma kanje. Bese kuthi impilo ngokamoya ilezi zinto ezisuke zenzeka mawusukulele uyiphupha. Lezo zinto osuke uyiphupha usuke ungaphuphi kusuke kwenzeka ngempela kodwa kusuke kwenzeka empilweni kamoya. Nginakho ke ukubuzwa abantu ukuthi lama video engisuke ngiwenza lezi zinto engisuke ngikhuluma ngisuke ngithathaphi. Ngiwumuntu ke mina ke uNkulunkulu akamvakashelayo emaphusheni. uNkulunkulu uyangivakashela mina emaphusheni. Ezinye izinto ngiyayijelwa ngilele bese lezo zinto lezo ngivuka ngenze ama video. Iphupho nje ngigcina ukuliphupha ngiphuphe ngiwela ibridge elikhulu elide ebelinedama elikhulu ngaphansi elinamanzi engaqondakala ukuthi agcinaphi. Ngithe mangilwela le bridge ngenxa ukuthi belincane ngokomzimba bengilwela kabuhlungu kodwa ngithe mase sengingaphesheya ngase ngithi hayi sengiyakholwa ke manje ukuthi ngempela ngithunywe uJehova. Emva kokuba ngisho lamazwi lawa ngivele ngabona abantu abaningi bengishayela ihlombe ngase ngimangala ukuthi kanti bebebaningi kangaka abantu bebengibuka njengoba ngiwela nje kanti bebebaningi kangaka abantu bebengilindile ngaphesheya. Lokho nje kukodwa kungenze nganesiqiniseko sokuthi njengoba ngenza ama video nje ngisuke ngikhuluma ngoNkulunkulu noma ngisuke ngikhuluma ngani leyo nto lesuke ingaveli kumina kodwa isuke ivele emazulwini. So ke ngiqonda ukuzoveza ukuthi lento yamaphupho ningayithathi kancane ngoba iyona nto uNkulunkulu akhuluma ngayo nathi kanjalo futhi nemoya iyona ndlela exhumana nayo ngabantu. Iphupho nje fanele ulazi ukuthi into esuke yenzeka ngempela kodwa yenzeka emzimbeni kamoya.